Precious God. Oh, first of all, try to set up the apostle, the men of the house, the founder and visionary and the Shalom International Church, Udada, Uvim Masadela, the apostle in Jesus. Same way people who told and find out about you, as you said earlier on, a South African to step my foot and minister here. I don't take that lightly. I give God the glory. Such things zingena my history books zingena my history books ingakho singakuthathi kancane nje uma ukusho ngavele ngabheka ukuthi abanalo awu inkulu leyo. It's more than a birthday present. Inkulu leyo. Inkulu leyo. Siyabonga mphostoli siyabingelela egameni elihle lenkosi yamakhosi uJesu Kristu sibingelela umama umpostoli. Egameni elihle lenkosi yamakhosi sibingelela mama umpostoli nezibuko zakho. Praise the Lord. All the in-house pastors. I understand kukhona umfundisi umkhwanazi nomathandana wakhe siyambingelela ngegama likaJesu Kristu. Utata umfundisi Shongwe nomathandana wakhe siyambingelela ngegama likaJesu Kristu osemakhosi. Izolo besinobamba kakhulu ukhona namhlanje siyambingelela ubamba kakhulu ngegama likaJesu Kristu. If there are pastors engabashongo, in-house pastors, visiting pastors, all the men of God, all the servants of the Almighty God, vessels of God's order, we salute them and greet them and honor them in Jesus Christ's name. Amen. Praise the Lord. Siyabingelela ukhokho nomkhulu nezibuko zabo. Siyabingelela ubaba nomama. Sibingelela laba abafisa ukuba obaba nomama one day. Sibingelela insizwa nentombi nabantu abancane bonke. Othi notice spoons siyabingelela. Sibingelela abaseyiswini wakukhona enibafihle kuthiwa you are hiding things. Kuthiwa mina niyama niyifihla izinto. Ifihla umuntu for 9 months. After 9 months bese nithi surprise. Hey, hiders. Praise God. Siyabonga. Siyabonga uNkulunkulu ngalo second day. This weekend is declared as a blessing awareness weekend. Amen. There is one thing you should know about God whom you serve. Into okukhulunywe ngayo uyayenza imile kulabo bantu ekhulunywe kubona. It's not a question of uhamba babazo umuntu ukuthi kunochobolo ukuthi awuphumele ongqona. uNkulunkulu whom you serve. Into okukhulunywe ngayo yena uyenza imile ikhume kulabo bantu ekhulunywe kubona. Any church ekhuluma kakhulu ngama miracles yothola lelo bandla ligcwele ama miracles. Any church ekhuluma kakhulu ngemali lelo bandla ligcwele imali. Any church ekhuluma kakhulu ngeholiness lelo bandla line life, a clean and clear life of holiness. Any church ekhuluma kakhulu ngepower lelo bandla is moving in power. You know why? It's because yonke into okhulunywe ngayo uNkulunkulu uyenza imile lapho ikhulunywe khona. So as I'm sharing with you this stuff, ungahambe ukuthi unochobolo ukuthi kodwa indaba uthi nochobolo angeke indaba yochobolo. UnoNkulunkulu wena indaba zabantu abanochobolo wena you have God. And uNkulunkulu indlela yakhe yosebenza ukuthi uyalinda izwi lakhe lifezeke yena okukhulunywe ngakho ukwenza ubonakale lapho kukhulunywa khona yena. But this global thing, let's say, overemphasize my last days. I would provide it by the Linda, but in the overemphasize, yes, and I'm to give God the glory now to go about worshiping other people.
I-problem eseniyenzile ngale gqobozimo eseniyenze this last day. There's this gqobozimo leniyenze yaba over-emphasized. Ngibonga igama kaJesu. Yeqiswa okufaneleyo. Anything good yenzele ukuba isebenze kodwa mayisi kuma extremes yaba over iyona abaphekayo ukuzana kubo manje usawoti purpose usawoti ukuthi it season the food kodwa mawusufaka ubemningi kakhulu nizongakudli lokho kudla. That is the problem we have in last day churches ngendaba ye over emphasis ye anointing. The anointing isiphendula usawoti othelwe wazi wa extra. Anointing should be honored. Kodwa lento leseniyenze izongcina yokuthi from day 1 January 1 to December 31 in your lips mangathiwa kubhalwa phansi ezulwini igama elithi Jesu nelithi moyo ngcwele nelithi uNkulunkulu liphume kancane kunelithi ugcobo liphume more than 400 times elithi Jesu laphuma 35 times elithi moyo ngcwele laphuma 15 times. That is a shame. Wrong. There's something wrong. Uma emlonyeni wakho sekuphuma into engafanelanga kuneyofela. Sekukhona sekurong. Alibonga igama kaJesu. Ngiyakholwa ukuthi kumele ukholwe ugcobo. Ngiyakholwa ngosebenza kakhulu ngogcobo. Kodwa into esenziwe izokugcina. Izonenza ningamazi uNkulunkulu. Nazo ugcobo. Nakuba ubuka ama-TV channel uzothola ukuthi ufakaza abantu abawu5. Bonke, nobody said anything about Jesus. Bonke, all these 5 people. Nobody said. We were not buffalo ugcobo esibonile. Ugcobo lwahlanza izono zabo. Ugcobo lwachitha igazi. Ugcobo awu. So ke into engifuna niyazi uNkulunkulu unayo lento yokuthi okukhulunywe ngakho ukwenza umile lapho kukhulunywe khona. And it's not about the vessel akhulume ngayo, it's about him nezwi lakhe. It's about him. Ukuthi yena into okhulunywe ngayo uyalandela ngemuva ayifakazele. Bayezwa abantu abakhola lendlela. So awuhambi ukuthi unogcobo lokuthi ake siyeke lento yogcobo asimazi uNkulunkulu. uNkulunkulu nje yeke inhlanhla Yehova sana no yeke inhlanhla scripture text number 2 at the beginning. Maybe I might as well again. Says Galatians 3 verse 13 and 14. And then it's go back to scripture text says Proverbs 10, 22nd verse. And as no man no school that is school lapha esontweni lokho no Bible obuyena usifundela ke. School osifundela. Skula esikhulu sobona Bible. Uma kukhona umuntu esikhulu. Portfolio. Now we have a portfolio. The owner of the portfolio. Hallelujah. Once Galatia 3 verse 13. Verse 13. Hallelujah. Yeah. Phasi kwesihloko lesithide umthetho noma ukukholwa. Kristu wasihlenga esiqalekisweni lesasilethwe ngumthetho. Nekuthi abe siqalekiso enzaweni yethu. Abe siqalekiso enzaweni yobani? Yethu. Ngoba kubhaliwe ukuthi uqalekisiwe wonke umuntu lolenga emthini. 14. Lokho Kristu wakwenda kuze kuthi sibusiso lesethenjiswa Abrahama
sifike sinikwe betive ngaJesu Kristu. Lokhu Kristu wakwenza kuze kuthi sibusiswa lesethenjiswa babe Abraham sifike kwabetive. Hallelujah. Abezizwe yithi. Amen. Esingazalwa amaJuda, esingazalwa uAbrahama ngokwenyama. Amen. Ngokwenyama. Manje lithi iBhayibheli uKristu wasihlenga esiqalekisweni enziwe isiqalekiso ngenxa yethu njengoba kulotshwe embhalweni ukuthi aqalekiswe bonke abalanga emthini. Amen. Lokhu uKristu wakwenza ukuze isibusiso sikababa uAbrahama noma isibusiso sikasathenjiswa uAbrahama sifike nakithi. Amen. Singazalwa uAbrahama biologically. Hallelujah. Singekho ngokwe blood and flesh and blood. Singekho bloodline kaAbraham kodwa sifike isibusiso sikaAbraham. Shout hallelujah. Hallelujah. Awufunde eZakhariya 10 verse 22. Salekshia benalaphe. Oh, Zakhariya. Amen. Nekuthi semukele ngekukholwa sipho samoya Yebo. lesethenjiswa sona. Beka. Amen. 10:22. Matheka chapter 10 verse 22. Sibusiso sasimakade. Sibusiso sasimakade lesenda umuntu acebe. Sibusiso sasimakade lesenta umuntu enenjani acebe. Akangethi kuhlupheka kuso. Akengethi kuhlupheka kuso. Inkosi ayibusisa ukufunda kwezwi layo. Hallelujah. Inhlanganiso yonke ithi amen. Amen. I'm very much blessed and happy ukuthi you are sharing indaba ye-message ye-blessing kubantu. I-foundation yabo engiyibonayo ngekathi ngihleli phansi I can detect. Ngidisela ukuthi indaba ye-character is well worked out, isetshenziswe indaba ye-character. Ngoba lento okukhuluma ngendaba ye-blessing kubantu kanti indaba ye-character and lifestyle efuna uNkulunkulu ikovalukekile. Iyahluka. Iyahluka. Kubi ingafuna ukusenza siproduce izoni eyibusizekile. Oh, anabamvele kubeke ukuthatha izoni ezikholwayo eyibusisekile. Blessed believing sinners. Blessed believing sinners. Izoni ezikholwayo. Kodwa eyibusisekile. Lento ungayithathi kancane is very dangerous. Ivalele izoni ngabo. uNkulunkulu into yenza ukuthi uma uAdam ona amkhiphe out of the garden of Eden. Yaveza ipurpose to for him not to go back and eat the tree of life. Being a sin. Akangayidli umuntu ophila kanti uyisoni. Ngoba uzoba isoni esingafiyo. Esona kuze bephakathi. Sona. Yeah. So ke ungayimix izinto. Amen. Ngoba ukumix izinto kukwenza ube omunye noTikoloshe okomoya. Kubantu uzakhelo wakho uTikoloshe. Ukumix izinto. Into ongayazi uzoyibala kubantu noma elwaneni. Ukumixa izinto is very dangerous. So kasikakhiqiza amakholwa ngoTikoloshe abasindisiweyo. Asabi lemkhomo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. So mfundi impostoli ngihappy uma ngizwa ukhuluma la indlela oyimfesiza ngayo indaba ye lifestyle efuna uNkulunkulu ngekholo. Ukuthi this message came to the right people. Maybe we might add city at the right time. Kodwa to the right people. Uma indaba ye character ibe yaba emphasizwe kahle. There is no problem ngokwakha kwabantu abahobuilder indaba yokubeka iblock upon iblock noma istini upon istini provided ifoundation yenziwe kahle. And most of the time i-building ama-walls awafani indlela akhiwa ngayo ne-foundation. I-foundation yakhiwa in a different way. And then ama-walls now akhiwe in a different way. Sekuhama-blocks lapha kanti i-foundation kuba lokhonkolo. Yeah, so ke
uma kukhulunywa ngendaba yokukhuliswa kwama-walls ezinto ezinhle zokukholwa kumele athi ekhushulwe empilweni yakho kodwa ibe yakhiwe i-foundation empilweni yakho ube une-foundation ungabi indlu ewumjondolo ngoba indlu ewumjondolo nayo inawo ama-walls kodwa ukuthi ayina-foundation inawo wavele walandwa nezigcobo safakwa le message is not for abantu abawumjondolo wamakholwa amachochome akuyona imessage yamachochome akuyona imessage yamachochome imessage yabantu aba-well charactered uma ufuna ukuyibamba kahle lento ye-blessing i-character ithande hate sin and love holiness ithande i-character ngoba lo Abraham esikhuluma ngaye kwathiwa kuyena Abraham hamba phambi kwami ungenakhala walk before me blameless as long as Abraham siyeke ipart ka without blemish ngoba is the part of the same Abraham. Amen. Hallelujah. Shout hallelujah. So ngesasingenile isibusiso sikaJehova sibusiso sikaJehova isona lesenta umuntu enze yani athele lesibusiso kuGalatians 3 verse 13 as we read and 14 kuthiwa sifike kwabezizwe abezizwe abantu abangazalwa amaJews abekho kwilineage yamaJews we are the ones kuthiwa sifike ngoKristu uJesu uJesu useze sangena la besingekho khona uRomans 11 verse 17 uthi sasi umnqumo wasendle white olive sathathwa safakwa kumnqumo wasekhaya ubalo mnqumo Israel so that we can be partakers of amafutha empande iblessing Abraham. So that is 10 verse 22 sibuso sikaJehova siyacebisa akenezeni usizi kuso. What is the definition of the word blessing? Yini isibusiso? Isibusiso yini isibusiso? A blessing is an unseen force that works for you, removing every hindrance or obstacle in your way of progress. A blessing, the definition of the word blessing, we will write it down. A blessing is an unseen force. A blessing is an unseen force, that means the blessing is getting spiritual treasures. It's spiritual. Amen. It's an unseen force that works for you, removing every hindrance or obstacle in your way of progress. The opposite definition here, a curse is the opposite one. A curse is an unseen force working against you, placing every hindrance and obstacle in your way of progress. A blessing is an unseen force. I guess again, namhlanje sithe izolo nginithembisa sizosherisha nge-background of a blessing. Amen. Siyangena kule background. The first words ever on earth. First words ever on earth. Aphuma kuNkulunkulu wawadirector kumuntu. Ngezwana bazalwane. Other than i-command yokuthi abayikudla emthini wokwazi okuhle nokubi kodwa amazwi awasho kubona wawa amazwi esibusiso. iBhayibheli lithi wababusisa. After that wayesays zalanani nande, be fruitful and multiply and have dominion. After blessing them, which means you cannot have dominion without the power of a blessing. Shout hallelujah. Shout hallelujah. I-blessing eyenza uphathe umhlaba. Akuyona imali eningi eyenza uphathe umhlaba. I-blessing eyenza ube ne-dominion over the whole world. That is why sithe uma sikhowutha izolo sathola i-currency imali umnotho womhlaba obulawulwa abantu abawu-10 from one nation, children of Abraham. Uoyela umhlaba wonke ulawulwa abantu from one nation, children of Abraham. Ngoba yonke into ezoba ne-impact dominate umhlaba is a result of a blessing. Ngeke udominate umhlaba ngaphandle kwesibusiso. Abantu bacabanga ukuthi badinga imali ukuze bacebe, abazi badinga isibusiso.
isibusiso ukuze bacebe ngoba umuntu othola imali wacebe ngenasibusiso akabi nejoy akabi nentokozo uba nosizi. Yabona Isaac attends it akenezeli he has no sorrow. The blessing gives you wealth and he has no sorrow unto it. Itshela kahle clearly ukuthi khona ukuceba kwabantu abaceba ngakho kodwa kunesoro. Yabona la South Africa, I don't know about South Africa na Eastern Cape, kakhulukazi most of Africa eNigeria kunalento eprevalent okuthiwa ukuthwala umuntu acebe ngoba ethwele. Lezi zinto ama-shrines yikhona lapho kuthwalwa khona ama-spirits akhona ane-discernment. Ayakwazi ukubona ukuthi njengoba uze lapha nje ufuna imali awufuni yona imali, ufuna izinto ozoyithola ngemali. Ngoba kahlale ngokutshela iqiniso okunganakile wena ufuni imali, wena ufuna izinto ozoyilanda ngemali. Akekho umuntu kahle kahle ongakhupha zonke izinto enqatshela ukuthi akavunyelwe ukuthola thenga lutho emhlabeni kodwa besithi kwayo imali ayifuna ongamvuma lokho umesile ekhaya ngaphandle kwesiphupho. Wena kahle kahle awufune izinto, awufune imali, ufuna izinto ozozithola ngemali. Uma ngasubstitute imali kuwe kuthiwa will give you no money, not even 10 cents, but anything you want. So kunikeza ikhadi lokuthi uma ufuka vela nalo egaraji uthika imoto ngeke uphuma nayo, uma ungena nalo grocery shop uphuma nayo, uma ungena kwi-clothing shop uyogcina usubahleka wena abanemali. Uma ngathiwa nje leli khadi losebenza for life, awuvunyelwa ukuba nemali emhlabeni kodwa yonke into oyifunayo nanti ikhadi ithole, uzohleka abanemali ngoba usufike kwi-realization ukuthi you don't need money, wena ufuna izinto. Manje laba abantu abathwalayo le mimoya ifike babone ukuthi okubenze bazothwala. Omunye ufuna ukuba uma ehamba emhlabeni isale ekhaya futhumale, akafuni ingane ihlupheke njengoba nayo ahlupheke. Bese uma efika lapha nathi uzothwala le mimoya idimande ingane for sacrifice. Lalela-ke yini ebenze wezothwala zingane, and the same children azothwala because of them uzoyisacrifice zonke one by one. Uyothi efa zonke sezingasekho lezi eziyi-reason yokuza kwakhe uzothwala. Uyogcina sethola imali, ingane abeyifunela nemali sezife zonke. Ngamehlo mpostoli abathwale bagqoka khakhi forever baze bafa. Ngamanye amazwi lamadimoni ambona ukuthi noma ezinye izinto ezinkulu empilweni ey'dinga kodwa uyakuthanda ukugqoka. Avela athi amadimoni nansi ingcebo ozoyithola kodwa uyogqoka awuthenga suit, awuthenga scatula Crockett and Jones no Johnson Murphy kodwa uyogqoka khakhi uze ufe. Omunye ubaba wayenegeneral deal isitolo namathaki, hey wahlala ehlini uthi abantu ufake ukujabula kajabula uqhobo khakhi every day. Nkosikazi wakho usuwavelela ukwahla okhakhi. Uyazi uqhobo khakhi umdala ngathi ingane esikole ubuyisele kwa-primary kwa-substandard. Yini usizi ucebile imali unayo kodwa ihamba nani ingcebo yakhe nosizi. Isibusiso sikaJehova siyacebisa kodwa akenezeli usizi, asihambi nosizi. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Obekela kakhulu emateksini eTempele uzomazi uphoswe ngoba uyahamba khona ezindawo kuthiwa Big Ben enamabhasi namatekisi. Imimoya leya lapho kuchethwe khona okathwalwa khona yanqaba ekuthala lembhedeni. Uzwa ngendaba kaVitali kukhona isindi post-chapetic esilambaleni ne-airplo uzwa ngendaba. Hayikhona ngisho umlungu, uma beyucansini nalo umlungu uzodla ifloor. Umlungu yayazi ifloor, ziyahamba ifloor zonke ziyahamba. Kodwa umlungu eshade naye futhi kodwa abayengavunyelwa ukulala. In other words, le mimoya yamthola uthanda ikhavadi.
yathi asinikeze imali simphuceni ayizwe ngendaba ikhampani. Omunye uyipolitician laphana eGrey Town, uyipolitician une-80s, multi-millionaire, mhlawumbe kumabhiliyoni manje. Abakhafazi bakhe bawu-3 omunye umlungu bonke bazala iy'ngane zife bonke. First wife sekunamathuna awu-5 iy'ngane, second wife kunamathuna alako-3 nomlungu nayo sethefika wayifelwa zingathi ziyafa. Imali unayo kodwa ihamba nani nosizi. Uyakwazi usala nemali wazathi uma sehamba wena ayizutholwa muntu wakho ngoba you have no offspring. Isibusiso sikaJehova kuphela esicebisa kungabikho usizi, ukwazi ukuba happy yet you are rich, ube rich yet you are happy, ulalo nje umthombo bakhandleke kodwa wena twaseke kulotho mbhalo uJehova uyamupha olungileyo wakhe esalele. uNkulunkulu ke is not the first person being owakhipha izwi lesiqalekiso suka kuye liya kumuntu. In fact, uma sifika Genesis chapter 3, you will find out that God avoided by all means ukuba abe first one to utter a curse word from him to man. Uyabona umuntu esonile, he could have easily cursed or spoken a curse word ebheke kumuntu after umuntu has sinned. But uyamuzwa uthini bembona ukhona eyavoidayo uthi Adam umhlabathi onyathela kuwona usuzokuvezela ameva amanyeva nisho njalo uyokuvezela wona amanyeva nawe basho uvezela amanyeva namakhakhasi ngokuba wona sewuqalekisiwe wona uyabona uavoidana umuntu akayiphathe yakhe is avoiding to attach a curse word to his own man. Uthi wona usuqalekisiwe ngenxa uqalekisiwe because of you. Let me ask you, if something is cursed because of you, how can something be cursed because of you if you are not cursed? Uyabona uNkulunkulu wayengafuni ukukusho. He avoided speaking it. Wayengafuni ukukusho ngoba akafuni ungena kuma records ukuba the first one okhulume izwi lesiqalekiso likaNkulunkulu ngoba God is against curse. Wayesiyaqala-ke ngikhuluma nge-background ye-curse nje. Wayesiyaqala-ke wadila ne-curse lapho sekuqhamuke umuntu oqala owakhuluma izwi lesiqalekiso kusuka kuyena liya kumuntu. Izwi lokuqala lesiqalekiso eliya kumuntu lavela kuNoah after the flood. Uma sekube ne-flood yadlula abantu bafa, uNoah phuma lapho watshala ivini waphuza waqhaqwa. Into eyamlimaza uNoah i-abundance ngoba phela abantu bebenaleso sivini besingaphesheya bafele bonke emkhunjini kuzamthola ukuzithatha nalapho ona lesasivuno nazo shuthi manje uNoah is inheriting all these vineyards. uNoah watshala isivini lapha ebesitshalwe khona ngomkhize, watshala ezinye ivini lapho betshalwe khona ngomthimkhulu nakubhengu, watshala ezinye uzaningi ivini kaNoah uthe lapho evuna khona awaphuza umkabi wadakwa walala endlini. That was a plan of the demons emkhathini ukuba abantwana bakaNoah bambone bobawu-3. Everybody say 3. Bambone naked so that they will be cursed by seeing the nakedness of the father. In the spiritual world, ezweni lokomoya umuntu obona ubunqunu bukayise noma bukanina uyaqalekisela. Lokho kuqale ezweni lokomoya before it was written down as the law. Ngoba usufunda kwilaw kuthiwa makaqalekiswe. Angutshela nje izinto zifike iqale kwi-reality of the spiritual world before zibe written. Yabona okweshumi kwanikelwa umprofeti uGenesis 20:7 uthi uAbraham ungumprofeti. And uAbraham is the first man owanikela okweshumi. Wakunikela kungekho ndawo ebhalwe phansi. Wakunana kumoya as a prophet. Ngoba wayengulelo ukuthi ezweni lokomoya for you
ukuba ube no-dominion over the finances kumele ube linked with and connected with number 10 ngoba 10 ngale kokweshumi ngale kokweshumi okuyimali esinikeza uNkulunkulu u10 njena is a number of dominion, is a number of ruling, is a number of reigning, is a number of happy ending. So ke wakomphulelwa njengomprofeti ukuthi kunjalo ezweni lokomoya kwase kuyanotshwa ke ngesikhathi ke manje somthetho maybe 430 years later kwanotshwa as a law. Into ithi kwambi ibhalwa ibikade ulando ubunjalo bayo kwelokomoya ingakabhalwa bayakuzwa abantu abakhona lendlela. So amadimoni impulane yawo khona besiyakhona. I'm just giving you a background ngesibusiso. Amadimoni ayazi kahle ukuthi if these 3 sons can see the nakedness of the father, they will all be cursed. And all humanity is what spring forth from only these 3. Uma ke baqala second 3 kuzoba ne-cursed humanity. Emhlabeni wonke kuzoba nesintu esiqalekisiweyo sonke. Akhetha lapha amadimoni ekutheni abayanga ukuyobona uyise enkulu together njengekwaya. Kwahambo yedwa kwasala. Amen. Uma efika lo yedwa bona uyise enkulu omncane nokuthokwayo. Uma efike bona uyise enkulu useyabuya kuripotela banayo ke lento abantu abancane uze ngathi bayaxelekele noma ba right badala badla abasanphile kunabadala. Shulu uyangibona ngakudramatizela nje sebe hey bra ake ngizotsho ngithaya bra baze bahambe ngale ndlela bahambe ngayo bahambe banyathele ngeyithende phansi bephila uthi umuntu ungafili uphila unyathele ngeyithende phansi uphila uhambe unyathele ngeyithende phansi yabo nawo bakuhlala lo unyathela ngeyithende uhamba uphila unyathela ngeyithende phansi bathi uzohlala impilo layithile umoya unyathela ngeyithende kanti this is a prophecy of death unyathela ngeyithende phansi umuntu okwikhoffin kuphela othinte ngeyithende phansi inyawo ibheke phezulu akekho umuntu ongathi phila uphila ukuhamba uyayithende zibheke phezulu inyawo zibheke izwane zibheke phezulu uphila that's a prophecy, that's a death prophecy. Ungafa noma yini, yakufika inyama zakhe. Uphila. Uyakelekile the past. Now, nyam lesina ke sengakuzamathathela ke. Esedwebo bra, uzali njongo i-time lelahili i-time. Libaphula. Bezwa laba abanye. Ukuthi lonto uhlekisa ngento ongahlekiswa. Let me tell you something. Isecret yokuovercome ezweni ozalweni lwakini kini nasebandleni. Ukwazi ukubezwa abantu noma kuthiwa wakwenu noma kuthiwa ukhonza naye ebandleni. Okwazi ukumuza umuntu uma esejoka ngento okungajokwa. Uma uyikholwa ungabe ukhamisa mthele wayo yonke into. Wonke umuntu ezena noma yini nje avela ukukhamisa avela mthele ungabe ukhamisa ngithele okwazi ukuzwa umuntu mayijoka ngento ongajokwanga. Babuza laba babili bathi ubaba ungaphi kwabanayeli ukuthi ungale ngizobona uma ngijika nje ngale kwengothi ngizothola ithali balahlile ucawa ukuthi nabazomjoyina kule joke yakhe bangamjoyina wathi omdala uShem owesibili uJafet ogcina uhambo lokade ehlekisa wathi omdala mfowethu uthatha nangu blanket asambe sekubaba siyomboza uNkulunkulu kababa kodwa ukuze singaboni uNkulunkulu baba bamba ngalo blanket nangimabeka so mshaka ngenyawo uzothina ukubheka emaceleni siyohlangana phakathi akukhona ukuthinta umthetho akukhona ukuzwala nami ukuthi bathi babeza ukuthi ukudwa wathi asime mfowethu khona engathi ngiyamthinta engasesifikile baba zabala 1 2 3 go zawula kublanket uma iphenduka zaphenduka kuNoah embethe zakakona shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah baphunyuka about 2 out of 3 with trap
uNkulunkulu nemishini yesibusiso wawina nge2/3 majority. Shout hallelujah. Wawina ngani? Nge2/3 majority. Bayenza abantu abakumevuka ubaba wezwa ulo mfana uhlekise ngaye wambusisa omdala uShem. Wambusisa nokanye naye bebe bamselela ublanket uJafet. Unokuba aqalekise lo ohlekise ngaye onqunu waqalekisa ingane yakhe. He said nothing ngalo. Ingani na he knew uno. Wayazi lona akasadinga umqalekisi. Ngoba ngokubona kwakhe umuntu okuyayisusa eqalekiseni. Kodwa ngoba yena unemission yokuthi kube kubi okwalomfana. Uzongabi kubi konke ngoba ufuna yonke ibloodline yalomfana ibe yimbi. Ibe cursed. Kodwa ngeke ibe cursed ngoba already lo Canaan lo usezelwe uzalwe lona engakahlekisi ngobumuntu bukayise ngabona umuntu bukayise ngamazulu bakhezde abanye azobazala afterwards kodwa ukhanana aphunyuka but for yena ubampanishe ngobuhlekise ngaye wavele wakhipha izwi ukuze yonke into kanokakama ibe qalekisekile wakhipha izwi akumaqalekisa ukhanana ngamazulu basala ngasaselela utho ongaqhalisekile uhamba useqalekiseke ngokubona umuntu bukayise umfana wakhe useqalekiseke ngezwi likamkhulu wakhe. Kokubili ke mayiseqhalisekile sekunomqalekiswa number 1 case number 1 case number 2 uma ulwazi ulimi lwasekhona khona accused number 1 no accused number 2 sekuno case number 1 no case number 2 namapha babili napha ababusisiweyo sekuno blessed number 1 uShem kube no blessed number 2 uJafet akukunikeze ngitshela ibackground lesibusiso uShem uyena ozala amaJuda nama-Arab. U-Abraham lona ukuze atholakala eMesopotamia wathengiswa from i-bloodline kaShem. Uzala amaJuda nama-Arab. Njengamanje uShem usuka lapho kuze kufika lapho kuzala khona u-Abraham njena usuka usahamba ngesibusiso sikayise hayi sikaJehova. Ngoba sikaJehova sibekwe ku-Abraham. Kodwa lesi sikababa uNoah sikuShem noJafet. uJafet uShem uzala amaJuda namaSulumane hayi ngokwenkolo. Lona uJafet uzala ama-Europeans. Zonke lezi ngama-unicolor races. Abelungu thina amaJalimane amaPutukezi amangisi amaMelika namhlophe ngoba phela khona nokuthiwa ama-black Americans okwathi lapha kuzigcila kuba yena kuya ngala so ke manje ke sebasafuna ukuthi kuthiwa ama-black Americans sebefuna kuthiwa ama-African Americans yabona umuntu uma uzishila igama ngenxa yoye sizoxhaka yoba sizofuna nonodoli abakhiwe laphana manje ngokhuni kuthiwa ama-Wooden Americans. Ungasho ukuthi these are the dummies or dollies that Wooden Americans. Bala kodwa bazokusukisha. So konke laba bamhlophe ngebala abanebala elilodwa. Sibabiza ukuthi ama-unicolor races ngoba ingisi alikho elimhlophe nelimnyama. Limhlophe nje kuphela. Bonke laba bangama-unicolor races bavela kuJafet. Bonke abibala elilodwa babala linye bavela kuJafet. Laba abanamabala ngamabili ngoba wena umuntu onzulu waseAfrika ungayikhohlisi namaNdiya namaKhanada namaJuda namaSulumane igama leli lokuthi nikwazi ukuqoqwa nonke ngani makuthiwa ngabamnyama animnyama nonke kwamanje njengoba ngilapha nje ngiyalibona ukuthi animnyama bakhona kini ngebala abafana nalabo esizabamhlophe kodwa bengiyibo namaKhanada same case nakuMandiya khona mhlophe khona mnyama namaSulumane namaJuda same case kodwa belungu bona banebala lodwa bavela kuJafet. Bavela kuJafet. Ama-Afrika wona avela kuHamu lona owaqalekiseka ngokubona uNkulunkulu kayise. Ngiyazi i-background yesibusiso ne amaNdiya avela kuHamu. After uHamu eseqalekiseke ngokubona uNkulunkulu kayise waqhubeka wazala uKhushi. uKhushi uyena ozala onke ama-Afrika namaNdiya futhi azalwa lapha emva kwaKhushi. Ama-Indians ayi-offspring kaHamu nama-Africans ayi-offspring kaHamu. Yingakho iy'ntwanyana zokuhlupha zamaNdiya nama-Afrika ziyafana kancane.
Yeah, amandiya nama-Afrika bayathanda ukubukela. Amandiya kuney'ntambo ezihlaza bey'bomvu ey'lapha. Nama-Afrika nawo awazi kwenzekani. Abaphili nje bengawubiwe. Abantu abafuna kwabahuba. Laba abantu ama-Afrika baqala bengakahuba. Asebenzele ngentambo enethambo lenkulu. Kuthiwa yinweba. Akalungi njengahubekile ngoba ikhesi lokuhuka. Ikhesi ayifuni ukungabahuka abantu. Oh, ngitheke mina amandiya nama-Afrika avela kuhamba owaqalekisela ngokubona ubunqunu bukayise. After esebona ubunqunu kayise wazala ama-Afrika namandiya. Ngapha uJafet kuvela kuyena belungu. Uyabona? And then uShem uyena uvele kuyena amaJuda nama-Arab. Lento yeleyo ukuthi kube khona ama-first world countries nama-second world countries nama-third world countries ayimile nge-racialism ukuthi sibandlululwa ngoba siyabantu abamnyama imi ngokuthi ubani one-blessing ubani one-curse. Ngisho kwakungaba yithi esiwuJafet esingabelungu abelungu beyibo abavela ngabo kwakuba yithi abayi-first world country. Bona bazoba yi-third world. Kahle lento yoba yi-first world ayimile ngobandlululo. Imi ngokuthi imaphi amandla angabona. Unseen force that works for you or works against you. Uyangizwa umuntu okhona leli. By virtue of ama-assets i-Afrika enawo iyaqualifya uma isibuso sasingakithi. Uma isibuso sikaNoah sasingakithi iy'mayini zegolide zidla e-Afrika. Bangizwa abantu abakuthi ioyela kunalena nje. Kodwa kunalokho siyakuthatha sikuse uyiswe sekuzodayiselwa thina kade kulandweni yithi. So-ke lendaba ayimile ngobandlululo. Imi ngokuthi amazwi esibusiso aya kubani apageja bani. Nalo indawo onayo ukuthi irish kanjani akusho lutho. Uzothi usendaweni enezinto ey'rishi zithathwe ziye konesibusiso ayivitalize abuye azokutshengisa ukuthi kwenziwa nje ngalento umthetho walento isetshenziswa kanje lento yenziwa nje wena uzotshelwa wobusisiwe ukuthi lethelapha leyo nto ikusethele yona. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ngitheke amandiya avela kuhamba waqalekisela ngoNkulunkulu kayise. Nama-Afrika avela kuhamba waqalekisela ngoNkulunkulu kayise. Mase ngithi uJafet uyena uvele kuyena belungu ne. Abamhlophe abanebala elodwa sithi uJafet. uShem uyena ozala amaJuda siwachazile izolo. Uyena ozala amaSolomon ama-Arab ne. Ngingavuma-ke mina ngiprofele nesobala ukuthi ngempela ama-Afrika namandiya avela kuhamu ngempela uJafet belungu avela kuyena. Uyazi abelungu uma kutholakala ingane kwi-section abangayizali igudi ihamba phambili ithola distinction kwi-maths and science. Abelungu bahlangana babamba i-meeting ngengane ongeyona yazi. Bethi how can we raise funds? Singawarayisa kanjani ama-funds ukuze le ngane kasibambane? Isiyise kwamanye amazwe iyoqhubelela ulwazi iphakamise izwe lethu ibeke phezulu kwibala zomhlaba. Yingani into engeyabo beyisupporta beyikhulisa beyipromote ingoba bavela kwi-lineage ye-blessing. Isibusiso siyasupporta siyapromota siya-uplifta isibusiso sivulelana iminyango isibusiso siyaphakamisa. Hayi lezi amandiya nama-Afrika uma kwakuphelile abantu abansundu uma kwatholakala ingane ethola distinction kwi-maths and science nani niyahlangana nibamba umhlangano nani nibamba umhlangano. Iyathetha umhlangano yazi ukuthi ithi singawutholaphi umuthi OTT. Singawutholaphi umuthi OTT ukuze sisakathe ngawo lengane kaMasiya esizenza ngcono kwiy'ngane. Uyazi ingane ifuna ukuyidestroya ingoba isiqalekiso siya-opposa, isiqalekiso siya-destroya, isiqalekiso siya-sabotaja, isiqalekiso siyamanga, isiqalekiso siyadimota, isiqalekiso siyazivima. Remember, I can assure you, ngisaqhubeka ke nale
esheli ngesibusiso. I can assure you ukuthi unesibusiso ngisho bekuthiwa awunamali, awunamoto, awunametric, awunamuzi. I can assure you ukuthi unesibusiso if you have a heart to see other people bephakamiseke, bevulekela iminyango, bethola ukuthi ngoba it's a sign ukuthi unaso kodwa net asikakhumi. Asikaqhamusele ngoba isibusiso is a force esifuna ukubona abanye abantu bephakamiseka, esifuna ukubona abantu bebangcono. Isibusiso siyasupporta abanye abantu. Isibusiso shout hallelujah, sivulele iminyango yabanye abantu. Isibusiso sikaJehova siyacebisa, akenezele usizi. As a result yokuthi abantu abansundu namandiya bavela kuhamo owaqala isiyabo ukubona ubunqunu bukayise. Check ama-statistics of the whole world. Number 1 emhlabeni wonke ngokuthakatha i-India. Willie. Emhlabeni wonke number 1 izwe langaphambili ngokuthakatha the whole world i-India. Eranka number 2 yazi i-Africa. Nakhona hayi ngani ne-South Africa nge-West Africa ne-Nigeria phakathi. Honestly dayo kwi-Africa kuyesenza sibe number 2 kwilokho yokuthakatha. Yingani? Ingoba laba bobabili nina ikhina licabangela umuntu onentende ngaphandle komthakatha. Asikhulumeni iqiniso ngizama ukuthi ngivela phala. Nina angicabangele into. Ayikho into elicabangela umuntu onentende ngaphandle komthakatha. Athi easy ukuya kumkhonsathi ukuneze ucela kuneze ama-advices and ideas. Lutho ukuphi khona nakomhlolo ucabanga umthakatha. Uloya ne? Uloya. Senitshela igama lala enisebenzisana, igama elisebenzisana uloya. Izwile ukuthi ameva amanyeva senze uloya kuthana. Baba bonke one by one lokusho. When is the issue of the total? Praise the Lord. Now, yingani amandiya nama-Afrika abavela kuhamo waqalisa ngokubona ubunqunu bayise number 1 emhlabeni wonke number 2 ngokuthakatha. Ingoba i-curse yangena ubunqunu nokuthakatha kuhlukaniseke. Akekho umthakatha ombamba ekhaya kwakho egqokile. Umthakatha kwakho ungaba enjani zabane? Enkulu wenzani? Udisplay the spirit esenza azodestroy. Ngoba ispirit esangena nge-curse yokubona ubunqunu. Mathapha ekhashini. Washo uNkulunkulu uyakwazi ukuthi sebehlukene kabili abantu bakhe. Sekune-lane number 1 abaqalekisiwe uHamu, lane number 2 abaqalekisiwe ngezwi uKhanani. Ngapha sekuno-lane number 1 ababusisiwe uShemu, no-lane number 2 ababusisiwe uJafethi. Wayesehlake manje ezodila ne-curse. Uyazodila kanjani? Wayedila ngokutracer i-bloodline kaMbusiswa number 1 uShemu. Watracer i-bloodline kaShemu ukuthi ihambise ke phozo wathola ukuthi inzalo kaShemu ihambe yaze okwakhe eMesopotamia. Lapha eMesopotamia osasele kwi-bloodline kaShemu uMbusiswa number 1 uTera uzale abafana ababili uNasori no-Abraham. Waqonda kubona uNkulunkulu angazi noma lokho u-Abraham wakufaka umoya kusesesifini ungakabunjwa yini ngoba kwazala nempanyana efuna uNkulunkulu nje khona kodwa kungekho uNkulunkulu kulelozwe ukhonzwa ilanga. Bonke bengisand worship bekhonzila. Kodwa kwaba nempanyana nje kaNkulunkulu. Then one day seyikhulile izaba uTera uNasori no-Abraham kuye esontweni kuyothandazwa kulilanga kuzokhuleka kulilanga ukuze lokho okuncane ku-Abraham ukuthi siyaphi baba. Athi kuyise uTera siyokhuleka kubani? Athi hayi sizokhuleka kubani ndodana? Asithi siyokhuleka kuyiphi into? Siyokhuleka kulilanga. Ukuthi lokho sikhulekelani kulilanga baba. Aliphakamiseke lona ilanga lenze ngoba into uma uyi-worship ephakamiseka ilanga alilovi nangolulodwa usuku ngeke uzokuthiwa lilovile. Hlale likhona ilanga lesikhamisela, ilanga lesipha uvitamin D, ilanga lenze wabala zonke into ezenziwa ilanga kumphuphi uma iqeda umbuzo omunye umbuzo futhi. Kuthiwa uma iqeda wayesithi uma baba ilanga lenza zonke lezi zinto lize lenze zonke lezi zinto lona lenziwa ubani ilanga baba. Sathini
athi-ke uThera ayike lo mbuzo ke mntana msobuza kumpristi esontweni kusontwa nje ku-Abraham akahlalisekile ukade inkonzi yophuma ezwe ukuthi ubani owenza lila uyazi ukhona kubakuphile ukubuyise nomfowabo ukuthi umenye wezwa ukuthi ubani owenza ilanga uzokashiya bekhonza ilanga yena ayokhonza lo owenza shout hallelujah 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 masekhulule konzweni-ke abese yabuza kuThera ngikuthela ingane bamfundisi uyazazi ingane ingozi njengoba sikhonza nje ziwashoza shona lapha sikhulula kulelana lona lenziwa ubani wayilahla umpristi ngokuthi atshela uThera ezwa wathi umpristi naye akazi kwaxasa uThera ukuthi sasikhonza inyama ngaka usikhonzisa into kwayena angayazi. And you will notice something. I think it's a principle of wisdom. Uzo notice into eyenzeka uThera washiya eMesopotamiya kungakhulumanga uNkulunkulu kuye. Go and read your Bible very well. uThera washiya izwe lakho kodwa ngekho uNkulunkulu okhulume kuye. Wathi suka ezweni lakini. Wasuka eThasuro ukuthi akakwazi ukuqhubeka nokhonza into kwaloko bakhonzisayo ebengayazi yavela. 2 akakwazi ukuyeka angakhonzi lento angasafuna ukuqhubeka nayo kodwa bonke abantu ngapha bekhonza lento uma ebuza nje bese yekelona nje la ngasekhonzani akazi batshela lutho abantu imfihlo ngifuna uyibanjwe wonke umuntu emhlabeni ofuna ukuyekile ukuthi uma uzoyeka into qhamiyeka abantu abenza leyo nto izoyekeka kodwa angisuke kuleli izwe nabantu abakhonzilana ngizokwazi ukuyeka ukukhonzilana lalela nobazana ayiphile ngayekeke insuku zokugcina ngisho bethi ikhathi sesizibhedlela yonke into ebiyayekeka ukujona kuyayekeka ukufuna uqala ngokuye ukujona ungabayeka abajolayo qhamiyeka abantu abajolayo bese ukujona yeka abathakathayo bese ukuthakatha yeka abakhuluma indaba zabanye abantu bese uyindaba ungaqali ngesenzo uqala ngokuyeka abantu abenza leyo uma ufuna ukuye kutshwala yeka abaphuza kutshwala besiye kutshwala ufuna ukuye kugwayi yeka ababhema kugwayi hlukana nababhemayo besiye kugwayi. Waphuma wayobakha ezweni laseHarana uma akha ezweni laseHarana wafike wafa khona wanele wafa nje kanti uNkulunkulu wayemqiye emakhile nomfana wayebuzibuze eningizi wanele wafa nje kuyima uNkulunkulu eqala ukukhuluma nomfana wayesekhulile at that time wathi Abraham phuma ezweni lakho nasemndenini wakho nasezihlotsheni zakho uye ezweni engiyaka ukunika lo. iBhayibheli lami nela kumaHebrew 11 lithi wahamba sengathi uyambona ongakhonwa. Uyazi wenza uNkulunkulu umekhethe uAbraham usefuna ukudila nekhesi emalini amabili ileni uHamu noKhaba avela kuHamu abavela kuKhanani kodwa manje ulanda oyedwa kulaba beblessing be-bloodline ye-blessing uthathe uAbraham evela kwi-bloodline yesibusiso. Ufuna kubusiswe kwabangaveli esibusisweni babusiswe ngovela esibusisweni. Walishiya izwe laseHarana uAbraham waqonda ezweni amtshengisa lona wahamba engathi uyambona ongabonwayo wathi mayefika kuleyo zwe wathi nanti izwe uyazi liphi izwe athi unika lona yizwe laseKhenani. Hayi mhlawumbe omunye usezwile kodwa abanye abakekho. Leli izwe laseKhenani yizwe lalona owaqalekiswa ngezwi ekhulunywa uNoah ogama lakhe uKhanani wathi leli izwe ngilinika wena nenzalo yakho after you niyakuwabulala amakhenani onke niwaqede akabulawa wona amakhenani qedwe ikhesi kudila nekhesi uqedwa a generation. Shout hallelujah. Manje ama-cases kulamalini omabili kwathilwa nawo ngendlela engafani kulabo ikhesi kangena ngezwi baqedwa ngenkemba bonke bazi. Uyazi nami beqedwa ngenkemba ingoba vele njengoba ikhesi kangena ngezwi nje ezweni lokomoya izwi lithathwa njengenkemba. Anozi kuqedwa okwangena ngenkemba kuqedwa ngani ngenkemba. Hallelujah. Ayizomale bakhona la endlini la uhamuleleni lena yenye ikhesi yakhe
ubunqunu bukayise wayesedila nayo ngendlela ehlukile yena ngoba ikhesi akayitholanga ngezwi wayithola ngokubona ubunqunu bukayise wayesethi ku-Abraham usefuna ukudila nale khesi yalaba abavela kwami wayesethi Abraham let me make a covenant yami nawe wayesethi i-covenant yami nawe it will be circumcision uyazi uma circumcision emqondweni kodwa uzomunywa le phathi eyabona uhambo wahleka uyise aqalekisela le phathi eyaba yikhosi yekhesi iyona ozokhathwa yona andisekuthilwa le khesi circumcision u-Abraham uqeda uphuma igazi ngoba ayikashumi ikhesi ngaphandle kokuchitheka kwegazi. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Kwenziwa i-circumcision ku-Abraham singakafakwa ngoJesu ku-Abraham. Kodwa useshilo wathi ngembewu yakho iyabusiswa imindeni yonke yomhlaba. Ukhona nekavele esibusisweni iyobusiswa ngembewu yakho by your seed. Wayeseqonda ngqo wakhathwa ubunqunu lobo benza baqalekise kuhamba bakhathwa ngokusoka. What this is not enough. Yabona basisinqumile nje lephathi ukuyona yaba imbangela yekhesi. Nakho bese sifuna ukwenzeka manje Adam sesiyabafana. Igama lakhe asezoba uAbraham. Wayesantatha igama lithi Abraham wakhaya wathatha uHamu wamfaka kwathi usuzo uAbraham. Safakwa singakazalwa. Safanelwa kuye. Ivela lapho i-influence kaPaul. uPaul njalo uma efundisa amakholwa uthi in him, in Christ, in him. Ngoba awubusiseki outside of him. Ngoba ubusiseki ngoba wakhishwa kuHamu wafakwa ku-Abraham. Without the covenant children, we qualify. Ukuthethiswa ngesibusiso sika-Abraham. Njengoba lamaleni awu-4 ngaphambi kwethu ebonakele enengcebo emhlabeni ngamehlo enyama. Clear proof. AmaJuda avela ku-Abraham abonakele nengcebo, amaSulumane, ama-Arab abonakele nengcebo, ama-Ethiopians abase-East senesikhathi sokubonana kwebandla abazelwe kabusha abahlanzwe ngegazi kaJesu abafakelwe ngoJesu ubaba u-Abrahama amadodana ka-Abrahama okomoya. Shout hallelujah. Ngeke ukutshela ukuthi ngenkathi uPaul ekhuluma ngoJesu nokucheba wayengakhulumi namaJuda, wayekhuluma nabezizwe ama-Gentiles, kodwa ekhuluma ngokuchenjiswa kwethu ngoJesu. Ukuthi ngokufaka kwethu nisachenjiswa safakwa esibusisweni sokucheba ngomusa. Funda 2 Corinthians 8 verse 9. Ungisheshisele ufundise okafazi kaJehova basheshise. Ufundise okafazi kaJehova abantu abakhulu labo. Ngokufakaza umuntu osuke kade ekhona into yenzeka ebona. Ake kufakaza ukuthi ngezwe kuthiwa. Kodwa ufakaza ukuthi ngangikhona ngambona izinto. Uma kuthiwa ofakazi kaJehova abantu abakhulu labo bahlonipha. Uma ofakazi kaJehova bakhulu labo baba. Ngoba kumele mathiwe eGenesis 1 verse 1 uNkulunkulu eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba phakame ofakazi kaJehova bathi ngangikhona. Ngambona. Angikhona. Ake kufakaza ukuthi ngezwe kuthiwa. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 8 verse 9, yeah. Verse 9. Yeah. Ngoba niyawazi umusa weNkosi yethu Jesu Kristu. Kuthi noma abecebile kodwa ngenxa yenu waba luphuya. Kuze kuthi ngebuphuya bakhe
niphinde nicebe. Ngokuphunya bukaKristu senziwe siceba. Sifakelwe ngoKristu kumafutha okuceba. Kwi-blessing yokuceba. One of the things uJesu enza i-exchange kithina naye ngayo ipoverty. But yona akaqala lapho uma ucheka lapha Second Corinthians 5 verse 21 uzothola lithi ongasazange isono wamenza isono. Ngenxa yokuthi thina senza ukulunga. Nendaba yesini wayenza exchange. Wathatha i-righteousness yakhe wayiletha kithi. Wathatha i-sinfulness yethu wayibalela kuyena. Nalapha futhi kwi-poverty wathatha i-poverty yethu. Kahle kahle umuntu ohlushwa i-poverty umuntu ohlushwa yinto ongasaqualify ukubika isizifo. Uyazobazana you will be shocked to know ukuthi izulu aliyazi lento ehlupha umuntu osilisa ukuthi kufanele ngabe samhlupha. Ngoba ngokomsebenzi wenziwe esiphambanweni yasuswa kuyena yabekwa kuJesu wathathwa kaJesu yalethwa kuyena wathwala izifo zethu. Wathatha ukuphila kwakhe wakuletha kithi. Njengoba ethi uziba sibe nokuphila sibe ngokuciphile. Wabethatha umbethwathwala izifo zethu. Wathwala iqalekiso zethu. Wathatha isibusiso kwab'Abrahama wasiletha kithi. Njengoba uKristu wasiphela nesiqalekiso. Wathwala premature death yethu. Efe yena prematurely ukuze thina siqale safa prematurely. Shout hallelujah. Wazothwala ipoverty yethu ukuze siqale sakuphela ngoba yena nakuba wayecebile waba mpofu esikhundleni sethu ukuze thina esikhundleni sakhe sicebe. Ukuceba is part of the package yomsebenzi esiwenzele uJesu ngokufa kwakhe esiphambanweni. Izinto uJesu enza ukuyidestroya njengoba kulotshwe embhalweni ku1 John 3 verse 8 uthi for this purpose the Son of Man was manifested that he may destroy all the works of the evil one. Izinto engama-works of the evil one ama-sicknesses and diseases, ama-sins, ama-curses, i-poverty, i-premature death. Zonke lezo zinto were included emsebenzini uJesu awenza ngokufa kwakhe esiphambanweni to destroy them. Izulu uma lisibuka sidlala uma sidlala izinto kasezathwalo. Shout hallelujah. Shout hallelujah. What do you do ukuze uthi come out ungabanjwa izinto wathwalelwa zona? You stand up and speak up. Once believing you stand up and speak up. Once believing. Managa. Experience yakho itshela. Experience yakho ayitsheli into ukhona umuntu onezinto eziningi including ama-million. Ohlupheka nawo. Experience ayitsheli mina ngokuthi iyenzeka leyo. Umuntu uyakwazi ukubhala okuwili. Ezalo baba wakhe kanti baba wakhe wamzala entombazaneni. Wathi ngoba ngabatholanga abafana wabhala yena. Ummeli wasala newili. Wabhala nje uwili nofuna umfana wami endaweni ethi. Uthoke ngaleso sikhathi umfana uzophela mhlambe eyeko 2 esafunwe ngakathi. Upheka ehambe eboleka imali. Uma sesikoleni eboleka 100 ngokuthenga amagwinya ama-Facebook. Kanti inini maximillion. Uyahlupheka into unawo natshelwa ukuthi abantu abahlupheka abangenalutho. Abantu abahlupheka bahlukene kathathu. Khona abahlupheka bengenalutho. Bese bakhona abahlupheka benotho kodwa bengakanziwa basi ukuthi banayo leyo nto. Bese bakhona abahlupheke benengcebo yonke. Ngoba ukuhlupheka akikho kungabi nalutho kuphela, ukuhlupheka is a spirit. Khona abantu abano 5 million rands ebank kodwa kalala edle isinkwa netiye. Ngoba ethi akafuna ukuthi imali yakhe izophela. Kanti umoya uhlupheka menza ahlupheke ngishimalela. Labo bantu mina ngibazi ngamehlo. Ngingakutshela mina ngomama umoya othenga itraki eGoli umuntu owazi la kudayisa khona amatraki ashibhile ngoba ufuna ukwenza ibhizinisi yamatraki yokuthutha amatshe eBaystone. Uthola imali enkulu ngaleyo traki ngamatraki. Umuntu owazi amatraki umuntu ungenamoto akana driver's license uneyimadlana nje uphila nge-average life. Uhamba nendoda enamamiliyoni yothenga itraki.
endleleni kusuka ngekubhekwe eJoburg kwangathengwa ukudla lona uyothenga ithrakthi akakwazi ukuthenga ukudla imali izophela uyazi ukudla kwakho kwathengwa ubani wazi wathengwa yilo ngekatrakthi akuyona ithrakthi yokuqala yothenga ithrakthi yesithathu akakwazi ukuthenga ukudla umaphaka emagaraji ethola upetrol lona nemali ngoba ukuhlupheka abantu khona ukungabi namali kuphela ukuhlupheka is spirit esingakwenza imali igcwele ibhenki uzuyofa ungayithintanga ngoba ukuhlupheka bekukwenqabela ukuthi ungayithinti izophela bathatha abantu abahlupheka inhlobo zabalekhi zithathu praise the Lord praise the Lord uKristu Jesu wayithwala lezi nhlupheko zonke zo5 wathwala izifo sickness and diseases wathwala iqhelekiso wathwala i-premature death ukufa ngakabi isikhathi uyothola lokho sikhona 2 Timothy 2 uverse 10 wakhona 2 Timothy 1 verse 10 not 2 2 Timothy 1 verse 10 ukuthi wadestroya ukufa immortality destroyed immortality ukufa ngabi isikhathi wakushaya wazothwala ipoverty wathwala izono ayikho inhlupheko according to 1 John 3 verse 8 uJesu wathi uma yenza umsebenzi phambili wayishaya i-undead with otherwise wayengakaqualify ukhipha igama elithi kufeziwe ngoba leli gama elifeziwe is too audacious amagama angozi igama elisho ukuthi if you like go and check ukuthi yini esele engadilile na uma kuthi kufeziwe igama elinzima kakhulu akungasho umuntu kukhona akushiyi engakwenzayo igama ethi kufeziwe igama elisho umuntu wazayo umqede konke akashiyanga lutho uma wazizwe ndani requires it Christ he did it all ukuthi nje balokuqiniza amakhanda kodwa aziyazi ivelu yalele inkulu ngayo yeah inkulu lento sikula engapheli kwazo zona sijabulela ukukhuluma Christ he did it all and he really did it all kodwa aziyazi ivelu yalele izinkulu zikhulile enkulu as we understand praise the Lord funda 1 Corinthians 1 verse 4 and 5 amen Usheshis yahamba ixesha Ncwadi yabaseKorinte yokuqala verse 4 yes abaseKorinte yokuqala and the chapter 1 verse 4 hallelujah ngibonga uNkulunkulu wami ngabe yonke isikhathi ngimbonga ngani ngenxa yemsa wakhe ngiphiwe kuKristu Jesu verse 5 kuthi niqatshiswe kuthi nento enjani niqatshiswe nento enjani niqatshisiwe nento enjani niqatshisiwe usikhulunywa ngento esazokwenza kukhulunywa ngento esiyenziwa hallelujah you know everything uNkulunkulu asenzele ngoJesu is a done deal uma kukhulunywa ngezifo kuthiwa wabethatha ubuhlungu wethu wathwala into esiyenziwa izinto zonke uJesu enzela usinika zona sezidone with over and done with kuphelele umuntu efundele wena ufundele kanjani ufundele into eseqediwe ngayo obekusho ukuthi wena wenziwe wena ube aware and then best you go and make a claim amen kuthi niqatshiswe ngetindlela yonke kuye ekukhulumeni konke naselwatini lonke eyenza uku-access lengcebo uKristu asithengele yona yena wenziwa wabampofu esikhuleni sethu nakuba wecibile kuthi thina esikhuleni sakhe how do you access you access by knowledge and speaking uqale uthelwe same thing applies nomuntu owenzelwe iwill qale kufika ilawyer imtshele and it is being made to know knowledge kumele wazi ngoba ubungazi ubucebile kodwa ungazi kumele wazi ukuthi access and you must be made to know alibonga igama kaJesu so we are preaching ukuthi together with the forgiveness of sins igazi laphuma laphumela ukushaya izono lihlazizo laphuma igazi laphumela ukushaya izifo
laphuma igazi laphumela ukushaya ama-cases, laphuma igazi laphumela ukushaya i-premature death, laphuma igazi laphumela ukushaya i-poverty. And the poverty lama-cases is the same blood. Alibonga igama Jesu. Poverty umza unyana. I-poverty of years. Ichaza ama-cases nele-poverty leyo. Alibonga igama kaJesu. Waba mpofu esikhundleni sethu esikhundleni sakhe sithebe. So masi-accessa leyo ncebo sicetshiswa ngokukwazini konke nasekukhulumeni konke. Akumusize mahhala. Okukhatha uNkulunkulu ekufaka emafeni, ekufaka emafutheni, shintsha language yakho. Khona abantu abakhuluma enye into ngisho sekwenziwe enye into. Umpostoli abiza abantu abafuna umsebenzi lapho abeza ngaphambili abakhulekele abazothola umsebenzi. Akhulekela kubeka izandla uma uphuma lapha ubuza umzali bakuthi anjani kodwa matoho uthi ngithi kude uqhubeke nokuthi kude kanti bekwa the moment ukuthi kude ngama-words omlomo wakho uabhotha that unborn baby yomsebenzi ngikhathi ukhulekile. Ukukhulekela ama-words akho should have a correspondence with what was done for you. Ukade ungakhuluma into ephambana nalokho wena osufakwe khona nowenzelwe ngoba ukuphila nokufa kusemandleni olini. U-18 verse 20 zaka 18 verse 20 zithi isisu somuntu siyasuthiswa ngesithelo somlomo wakhe. Bese kuthiwa nabathandayo ulimi bayodla izithelo zalo. Webazalwane, physically and biologically sizalwa uhambo lozala amandiya nama-Afrika. Kodwa ngokukholwa uJesu siphilile. And ake ngivale ngokuthi sesinama-proof emhlabeni okufakaza manje evangeli ukuthi bakhona abavela kuhambo ngokwenyama bangamabhiliyoni nabo. Ake siye America uzothola uClifton Dollar is a multi-billionaire. Umuntu obhalelwa na-state incwadi izombonga ngeqhaza alibambe kwi-economy. Is a multi-billionaire, 4 Rolls Royces nama-private jet angazi amangaki. Abanye bathi babebona indaba ongcwaba kwamaZulu bathi wathi mayifika nge-private jet yakhe bathi bama yonke into yathiniseka. Usalohambe is a black man usalohambe. OJC Duplantis multi-millionaires noma imedoke multi-billionaires bazalwa baveza ngokwenyama bavela kuhambo. Okay, sibuyele masese lapha eAfrika uDavid Oyedepo wakhe indlu ewu-50,000 seater. Umuntu omnyama usalohambe. So kwafika lapha eTempele emenywe umzukulu kaJafet emenywe umlungu Fred Roberts. Umlungu ememe ingane kaJafet. Imeme ingane kaHamu. Ingane kaHamu iGespeak. Yafika ingane kaHamu kodwa sikholwa ukuthi Jesu yakhishwa kabi yafakwa kuAbraham. Kanti uma iqeda ukushumayela bamnikeza 250,000 ezishumele for 2 days. Wawubonga wangawencane wathi kodwa ngenkathi ngishumayela uNkulunkulu ungivezele inidi lapha to give an offering. Banikeza imali ka-10 million, not million naira, 10 million rands, not nairas. Akakasukanga uFred bonke abantu abamagesi leyo conference kulo nyaka babuya the following years yena ayedwa akaphindanga wabuye ngoba uJafet akafuna ukubona uhambo engedlula ngokuphela. Umfundisi wami uMpostoli besupportwa indoda emissionary okuthiwa uDr. Manasseh Geshweni. Uma behlangana e-airport acinge umfundisi wami acinge imoto endala babukhumbi wami emhlanganiseni na-84 acinge imoto endala ekhehlezelayo ngoba uzobona umlungu ngoba uJafet akafuna ukubona into esile uzonqamula imithombo yokukusiza ngeke akusize. Masibuza ingane uma e-airport abe ngemoto ekhathele athi phela ngiyobonana noGeshweni athi ngeke uyazi imoto engabukhumbi unemoto eziwu-5 eyadini. Ukhona ngisho i-Ford Sierra e-station wagon yayiyintsha ngalezo zikhathi zikhona zonke iy'cacile kodwa uhamba ngemoto endala uma iya lapho ukuze umlungu ayebona imoto bese ziya athi qhubeke kunikeza imali ngoba uJafet ukuthanda kuphela uma esabona ukuthi wena ukhathele. Nizothi manje sesifikile isikhathi sokuthi umuntu wase-Afrika ubonakale ngaye wase-South Africa nowase-Swazini naseMozambique
lo waseZimbabwe sesinabonakala in fact eZimbabwe nasebonakala ngo-Ruben Angels nabanye kodwa sekuthi isikhathi sesifikile ukubonana ama-multimillionaires eSouth Africa nabo ansundu ukuthi uNkulunkulu uyawaproduce ama-multimillionaires ngoba akayena uNkulunkulu kude enesiyena eduzane. I decree and declare tonight ngithi uNkulunkulu njengoba le ndaba ikhulunyiwe la elibandla leyinye lamabandla ngokushesha ukhulu before i-rapture, before the last sound of the trumpet, ozoproduce ama-multimillionaires by grace, by grace, by grace, by grace. Uma ngithi by grace iqonde into ongayideserve, iqonde ukuthola into ongekho elevelini yayo ngokwesalary ne-payslip. Ngiyakukhuluma ukusebenza kwey'ngilosi kuyakukhulula, ukusebenza kwey'ngilosi ze-grace ye-wealth angathi wethu ngekwamamiliyoni ayindwi bazo-experience i-grace abavalekelwa zimali zabo befanele bayithole ngendlela e-unlawful zizobhoboka ziyabhoboka. Iy'ngilosi ayithuma ngiyasayina, I give every angel charge emkhathini ulona ngimali ezizikhakhile ziyibeke ezandleni zethu. I give angels charge ukulanda iy'mali ezeliwe eNorth naseNeast naseSouth naseWest, iy'mali ezavaleka ngegama likaJesu Kristu, iy'mali nge-grace, grace, grace, into ongayideserve. Usizo sikaJehova siyakucebisa akenezeli usizi kuso. Let me share the testimony. Let me share. Let me say that ayifuna abantu abahahayo, ifuna abantu abafunda ukuthembeka kwenu ukulindela yena. Ukuthi uNkulunkulu othembekile naye uzweze ethembekile. Hayi umuntu ojahayo nohahayo. Ngabizwa umfundisi esithenga ilokishi igama lakhe eShakaville. Ngabizwa umfundisi okuthiwa uBP Mzane wayesaphethe Faith Mission yasesithenga. Engibiza unginikeza itopic engiqala nqabo kuyoyi-addressa. Uthi umfundisi cela ufike ngomgqibelo nangesonto uzotheklisha itopic yokuthi uthini uNkulunkulu kubazalwane nengcebo. Ukhuluma ngoNkulunkulu nengcebo kubazalwane. Akaze selokhu ngaphumela umsebenzi kaNkulunkulu leyo topic nangazange ngize ngiyitheklishe anywhere. Ngangiqala nginikezwe isihloko. Umuntu angitshele how to go about, angitshele anginikeze message yakhona ngiye. Fike ngithi ngomgqibelo isibuso kaJehova siyacebisa. Ngithi ngesonto sengivesi isibuso kaJehova siyacebisa. Bese uma sesiqeda ithi I declare ukuthi kothi kuhlwithwa ibandla, ngiyabona ngayibeke kudekelele. Ngathi kothi qhambe kuhlwithwa ibandla. uNkulunkulu bese fakaze ngabanye kinina. Ukuthi uyakwazi ukuproduce ama-multimillionaires. And ngangiyibeke kude ngempela. Ngicela ukuphindela ngoba abantu abahahayo kuye ukuthi ukhulumele kanti abakuzwa ngenxa yakho. Ukufaka kwenza ungezwe. Ngicela ukuphindela mina ngangiyibeke kude. Ngoba ngizoyiphinda futhi ngangiyibeke kude. Ngathi nakuthi kuhlwithwa ibandla. Bese kubonakele ngabanye beni. Ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuproduce ama-multimillionaires. Next week umsombuluko usho ngesonto. Umsombuluko lesithathu komunye umama umyeni wakhe wathizwe emsebenzini. Uthayisa icathulo abantu bayiplate bangamkhokheli. Philippine miserable manje. Ayikho into engahle. Avela avakashe ku Western Cape. Uvasha ngekunoza nemali ukuthi abuye nengane nomyeni wakhe bazama ukuphila ngoba umsebenzi uphelile. Uma Eastern Cape phakathi neviki abone inombolo ebusuku. Angazi ukuthi khona nalapho iswazile kuthiwa ilotho. Khona into le ikhona inunu le South Africa kuthiwa ilotho. Ikhona ilotho. Ayikho la intonu ayikho la. Asekhona isizwana. Khona kuthiwa ilotho. Inanda nenendezi. Lapha kunenunu la kuthiwa ilotho. Inamamiliyoni, South Africa inamamiliyoni phela. Yaka fensho 200 million rands. Yeah, inamamiliyoni phela. Abesebona inombolo ebusuku elele. Avuke lapho athi lo mama kubantu abangakholwa abakubo lapha ekhaya. Athi ekwangihlupha ukukholwa. Athi emzweni uthi asikholwa kodwa ukukholwa kodwa azokholwa kuyahlupha kanje. Athi manje bengakaqedi. Athi into eyenza ukuthi kangihlupha ukukholwa ukuthi namhlanje ngivuke inombolo zelotho zonke.
manje ngabe ngiyifakela ukuthi ngifuna ukuthi ngiyakholwa umzalwane kaKenbull angizoyikhuluma yonke lento namhlanje but ikhona la ngiyoyitheklisha ngayo yokhipha abazalwane lo moya woKenbull ngoba kumele uma umzalwane uphume ukhishwe nje impela eqinile kodwa futhi ukwazi ukwenza into uma kuNkulunkulu okutshengise yona ungewena ophila uyo uyenza ngoba kune difference enkulu phakathi uNkulunkulu ngiyaveleze kuwena akunikeza akutshela ukuthi lezi nombolo ezamahasha abese kuhamba uyifakele ngolwesine akasho ukuthi wophila impilo yakho yonke emathi uNkulunkulu uthe lezi ezandlwesine mashi uma uqeda ukwenza lokho uthole noma ngabe uzobe nephepha ukuthi mhlawumbe ukukhulekela sazi unephepha ukuthi uthole lo mali and then it ends up there kunomehluko phakathi komuntu elophila nje evuke bese aphuphe abantu kusho umlilo uthi umlilo number 14 wasabona ephokisa number 16 bese akhulu umuntu ubekho ungana njalo uma ugogo number 9 ugogo number 9 bakona khona ngithatha ngayo positive abantu bamahashi khona ngithatha ipositiveness yakho uyabona umuntu bamahashi baba ayikho iphupho elibi iphupho elibi yabona nani lahlupha ukuthi mathuka uphukushada khona uzofa uvela nje beshado bebengana nabashadana bekuthi wesilisa oshadana umkhonyana sinenombolo nina lozana nikhepha zeke mkazi ubaba uzofa yena ofakela yena now lo sisilona bese bethila bangakholwa sicela uziphe thina phela thina ngoba siyakholwa siyoyifakela wathi ngeke nini angifuni masele nemali lapha ngithola amamiliyoni amangani imali engaka bese ke mina ngiba nomona ngeke ngamanye ngithola sonke umzalwane babona ukuthi ngenqaba base bezama ukwenza indlela yokumconvince ukuthi akavumi ukufaka ngoba babona ngeke abaniki cha ngambele base bethi hayi sithi noma ukholwa ifakele bathi ngeke ngenze bese bethi bona mana lapha einkonzweni zenu zosindiswa nayo baza bakhuluma kanjani lezi inkonzo zosindiswa abekhona kade bekholwa babuye bawo kabe sebuye yabona nje kwenza lapha bese buyela yokholwa bese ethi hayi ngaba phela uNkulunkulu uyakunikeza second chance bese nawe uyumile kodwa uyumile waqala nje bamhlanganela nokuhlupheka vele umyeni wakhe yabona kuzokuthi abantu bekhuluma ngapha bekhipha ama-convictions akho kanti nawe ngapha uxaka ukuhlupheka agcine evumile ngowayifakela eyifakela yayizoba ngumgqibelo mina ngenza i-declaration ngesunday yona i-withdraw izokwenza ngomgqibelo wabeka 11 million rands wazangena zonke wathi wayicabanga ukuthi 11 million rands wathola ukuthi babili abayiwinile mabe babili divide by 2 wathola 5.5 million rands wafakaza ekuseni ngesonto engakayiclaim nakuyiklema wathi mayifakaza kwangena ucingo the following Sunday mina ngisho kule Sunday kwangena ucingo the following Sunday lwathi ucingo bonke bazalwane uthe uma efakaza ubusisiwe lokuthe uma efakaza ubusisi inkonyane uthe uma efakaza bacabanga into oyikhulume la Sunday wathi ngeke ngiqale icilo ngakho ngesikhathi esifuthi uNkulunkulu wakwenza kwaba seduze ngicela ukusiza akulona ugqobo lomfundisi ofikile uNkulunkulu usebenza kanjalo kubhaliwe lokho encwadini kaIsaya ukuthi njengemvula yehle ezulu ukuba liwumathisa umhlaba linjalo nezwi lawo alikubuyela emuva lingakwenzanga lokho engilithumele ukuba liwenze ayinalugqobo lento ayinawo ini naye nezwi lakhe lokuthembeka kwakhe ngeke likhali icilongo nalayikhaya engafakazanga ngabanye bekuthi uyawaphuthusa ama-millionaires abalayivi uzokhala icilongo efakazele ngokushesha okukhulu ukuthi is God who is able to produce multi-millionaires and multi-billionaires ngoba ngoJesu uyabona lento yokuthi sisindiswe sibe noJesu ofanayo enhlizweni nabelungu
kodwa mabakhindle esonto when they speak in terms of uma benze fundraising yokwakha indlu bakhuluma ngo 450 million rands kusekusele only 350 million rands iphelele i-building project thina nathi masikhuluma ngendaba yokwakha indlu yesonto sikhuluma indaba sithola imali masithi 850,000 sekusetshenzile sinojesu ofanayo bazalwane sinojesu ofanayo kodwa impilo ingafani it's a sign yokuthi indaba isale lapha ya ukuthi bavela ngaphi thina savela ngaphi kodwa manje ake iphumele yonto siyoma kulokho ekutheni safakwa kuphi sifakiwe kubaba uAbraham singamadodana kaAbraham siyinzalo yesibusiso siyamelana nezinto ezimelana nempumelelo yakholwayo siyamelana nama-cases nabathunyiwe. Shout hallelujah. Uma izinto ezabangcwele namhlanje ngikhuluma inkemba ye-judgment ngikhuluma inkemba ye-judgment phezu kwabantu abathunywe ukumelana ne-progress nezinto eziyaphambili inkemba emkhathini emhlabeni emanzini phansi omhlaba izophahlaza abamelene nokukhululwa kwabangcwele tonight. Uyazi ukuthi uFaro namabutho bakhe eyovimba Israyeli sewela ulwandle olubomvu kwathi ukuthi uNkulunkulu abathuluthele olwandle olubomvu ngoba ubavimba abantu esesifikile isikhathi sokuphuma kwabo akavishwa umuntu